Maganga. Asimbingelele kuqala ngaphambi ukuthi siyele nale. Nkosi yamagcokama mfethu asikubingelele isikhomela uKhozi FM. Ngibingelela mafresh ngibingelela nabalaleli bomsakazo omkhulu uKhozi FM obingelelayo uSicelo mfana kaDlamini emsinga emacunwini kaKhobe esigabeni esigodini sadu ngamanzi abamagangcono bathi ugeza sebegezile aka GSG ngiyabonga ithuba. Ebafo awungitshele mfethu uphisi ngani manje? Kulezi insuku sibhizi sigidima nge-album yethu esisanda kuyikhipha nje ke sihloko sithi one night stand ekhona itholakala lapha kuma-digital platforms kanjalo nangahardcopy nje izitolo zomculo esenza kahle kakhulu nje kulezi insuku njengoba siyibonile ingena ngisho ku-top 100 lapha kuma-iTunes ihamba iziyohlala kunumber 7 okuyinto ke engijabulise kakhulu ekhombisela ukuthi cha kusho ukuthi kusebenzekile so ke nje into esebhizi ngakulezi insuku kakhulukazi. Ilokho izinto ezikaKhisimusi ebheke balandeli bakho abathandi bomculo wakho. Ngithanda ukufisela wonke umuntu olalele njengamanje nawo wonke umuntu osupporta umculo jikelele nje ingeyona inkosi yamagcokama kuphela nawo wonke nje umuntu ukuthi engathi bengaba namaholiday amahle bejabule beyibheke siphinde sihlangane futhi unyaka ozayo besisupport njengoba behlala benza okubalekile kakhulu impilo ukuthi makuhlale kunempilo injabulo siyilimit ukuthi sazi ukuthi sijabule sizibhekile. Abantu bafuna ukulandela inkundla zokuxhumana mfethu batshela ukuthi Insta, Twitter na ku Facebook uthola kanjani? Afowethu ikhona inkosi yamagcokama lapha ya ku Facebook i-page inkosi yamagcokama SA. Ulibona nje ke ngoba kunama fake account amaningi ulibona ukuthi ngathi manje linama followers awu250,000 iyona into ozoyibona ngalo ukuthi yilo ke lamlelo bese kuthi ku Instagram ikhona inkosi yamagcokama uje inkosi yamagcokama iyavela lapha inama followers ngicabanga ukuthi awu50,000 futhi khona bese kuba ukuthi ke ku Twitter ikhona futhi inkosi yamagcokama ku TikTok @inkosi yamagcokama nje bese kuba khona ke number ka WhatsApp ethi 079 5612 760 0795612 ulapho okwazi ukuxhumana khona ke nenkosi yamagcokama ngaba ama bookings ngaba noma into sokuyidinga nje ukuyazi malana nenkosi yamagcokama phinde futhi kube khona ke i-email for ama bookings ethi simpiwe.celomuzi@gmail.com simpiwe.celomuzi@gmail.com for ama bookings. Mfowethu akubu wena ke manje ushaya throw forward sengomeni yakho ukwenza kuyashiyana inkosi yamagcokama ku Khozi FM ungene khuphuka lapho ukwenza kuyashiyana wala mina uma uthandana nami futhi nami indlela yokubonisa uthando angesifane mama kunjalo njengamanje siyakhuphuka sisona umbala wale phansi emsinga amacuna akho besikhabeni khuphuka kanti lethi ukwenza kuyashiyana into engeke yalingana ake sibuze bu ela shila demet aya kusalalo lana Okay.